Umsebenzi masifike emathempelini singabe uziphathela ubonga inkosi. Noyethu uMshumayeli akekho kodwa uMshumayeli mengekho usuke eshiya umuntu noma abantu abathize ukuthi nisale ezinsizwa ngibheka umsebenzi kaNkulunkulu. Ngeke asisebenze isikhwepha kodwa kusebenza izwi. Amen. Hayi ikhwepha, hayi ngokwenza ngodlile. Ayikho into enjalo la. Ingakho bengeke ngize ngiyithathele kube benganikile. Amen. Kuthiwa-ke asoyichaza noma saziwa. Mina akasikho nesidingo sokuyichaza ngoba abaningi bangazi kakhulu ngomhlaba wonke. Sekuyibonus nje ukuzichaza ngoba akekho ngamazi ukhathaza lo kade edlala kuzalo. Manje asikho-ke isidingo ngoba bene ngibona nge-TV. Amen. Mina ngingumntwana 2:24 kodwa sengizwi
ngamuke endaweni ekuthiwa ikaMadlala eThempeleni ekuthiwa ekujabuleni kade ngumshumayeli khona amen uNkabinde sibonga ukhathazekile lami la ngempela lasesontweni uma sekhena nje ngihamba naye mhlambe sithuthwa yonke indlela kuthiwa ukhathaza ababili hayi ke nami ngozenza yena ngempela ngoba ngake ngadida ngisho usibari wakhe emandeni eshada ngimmisile uthi ke kumina ila ngabona kodwa usibari wakhe kuze ufike umfanyana nje uthi sibari yabo abantu bangakanani ithi ngiyambheka lo mfana ngimazi ngase ngibona ukuthi ucabanga ukuthi ukhathaza hayi ke nami sengizenza yena ngithi hayi baningi sibari ngoba sengingqena ukumphoqa ayibonge inkosi amen asemsulile emngcwabeni ngathi ngiqeda ngcwaba lapha kumshumayeli uDoncabe eThempeleni ekuthiwa koThandweni mase kuphuma sekuphela umngcwabo bahleli abantu ngizomshumayela ngicela ethi nabantu bacela ngibafunana ukuthi bacela ukushutha nawe usethi ke kumina bacabanga ukuthi ukhathaza ngivele ngavuma ngathi uyena hayi ke nami sengithi sitana nezwi ngizenza lakhe ke nami sengenzela ukuthi bangathayi hayi ke ngashutha nabo bakholele khona isikhathi sokufaniswa uyabona ke mina ngifaniswa namaselebra ayibonge inkosi ngeze mase wenzeka ngidlala TV vele ilanga lingakhalazi ngale ngakithi kaMadlala ubaba mkhulu wathi mefika yambuka indoda kaMadlala yambuka yamnyanya awuyamgxosha bangcwele yathi ihamba la uze nobuxoki la isikhathi sababa mkhulu ngoba baba mkhulu wegijima yonke indawo kwaguga isicathu lendleleni asibophe ngeincingo ekhanda lento esiyiyona asazi ke noma siyiphethe kahle ngoba uthi ngolonkosazana beke likhale ngeplate phambili kwethu ithi kwabonga kanje uNkulunkulu inhlobo neplate la ekholweni weseliphaka iplate elingaziwa inhlobo neplate into engadleki ubona ukuthi le ayifanele ikholwa kodwa liphakwe kodwa ikhandwe enzima lento ayibonga inkosi xebulwa ilanga ubaba mkhulu imvula yonke into namakhaza lonke uhlobo lesimo sezulu aliphelela kuyena ehamba yedwa luke likhubekile nje izwi lethi shona kubona hayi bongina nomndeni wami labo bantu engikuthuma kubona ibona bobheka umndeni wakho lalisho njalo izwi kuyena ibona ingakho uNyazi LweZulu silenzele izinto ezinhle njalo nje amen makuthiwa lithengela imoto ungabosha uthi esingaphi okwenza ngoba leli lizwi lathi labantu engikuthuma kubona ibona bayobheka umndeni wakho ubaba unika ukudla naye akudlulisele ezintandaneni sibonile efikile ngale lokho zengelela ngemthwalo uma ligade eqeda into eqeda abantu uma ligade bulala abantu ubaba sebiza yonke lemndeni yabulawela wayipha ukudla sasibhekile ukudla icrossa necross igcwele ivene ama 25 kg bengakholwa abantu owabo bonke abantu lo Shembe hayi ukuthi waqale wabheka ukuthi labo bantu abakade bebulawela abantwana babo bayimaNazaretha cha wathi mezwa wahamba wafika sibhekile imndeni u10 hayi ngangithi izophuma kwi-front page lonto yethu ngoba phela sike sibona izinto ezenzakala esontweni zijwayele ukuphuma kwi-front page kodwa sengibonile ukuthi lezi ezinezici lezi eziphuma ku-front page ezinhla ziphuma wayesewuthengela lemndeni yonke wayesethi ubaba ngizobe senginika uzani nizothatha oparafini nithenge oparafini kwakukhona ama-envelope phakathi kulowo mndeni awuthe ngimhlebele ukuthi enamalini wena 2000 ngaphakathi umndeni nomndeni imndeni ewu5 futhi inkosi yanikela ngo10,000 ebantwini abangakholwa mhlambe basaqhubeka nokumthuka ngoba lo muntu owenzelwa into uShembe into enkulu ave ngafuni ukumkhonza umenzela nqanda abuyelele kade khona kube sekuthi wena ungakonzela lutho unamathele kuyena wabona uma ungathiwa ushone le tavern ungafika uzwe iningi intshumayelo lesi ushonezwe isidakwa sibopha malusi siwangitsheli mina ngoShembe uShembe mina wangenzela ukuthi eshe kwatheka uthi ngikuthi ngapha nesinayi phezulu ke lo muntu wayesenyekela ubaba ebhala incwadi lokuthi ngesinye isikhathi njengamaNazaretha nathi ufuna siyenze lento ayenzayo asishone lapha encwadini
Incwadi engcwele eBhayibheli. Ile nhlobo uMvangeli le oyime phambili kwenu elifundayo iBhayibheli kodwa ayinayo. Lana efa imvula kodwa ave lifume. Awufunda incwadi lapha, uvula incwadi yababa 25 uqala lapha kuverse 34. Ngifuna ukukhuluma ngala siya khona ukuthi lemhlabeni ukuze sifike la siya khona ufuna senzeni. Incwadi yababa ongizalayo 25 iverse yakho 34. Inini nathi umuntu mebizwise ngegama kahloniphi. Nami ke ngithi incwadi yababa 25 iverse lakho 34. We cimi ba Matthew. Abona ke sengonile ngibezo baba. Mina ke nizoyilungisa lelicala. Matthew 25 verse 34. Amen. Amen. Amen, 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 Uyifundile incwadi ikhuluma ngokuthi la siya khona kuyongena kanjani. Benzeni kwabathize. Uzoyizwa. Funda kakhulu Matthew 25 iverse la khona elika 34. Qala lapho. Khona inkosi yakuthi. Ithi ke le ncwadi khona inkosi yokuthi uJesu lowo. Kwabangawe sokunene. Shembe lowo. Abangawe sokunene kunabantu abazwa ngakwasokunene senkosi. Noma isonke sifuna ukuya lapho. Siyafuna ukuya khona. Akekho nje ofuna ukuyonyathela la amalahle ekhuluna ngawo ngawo. Isini kwabangasokunene. Zanini nini nibusisiwe ubaba. Noma abantu abazobe bevele bebusisiwe. Iyababiza inkosi ibabizela esandleni sokunene. Ithi zanini nini nibusisiwe ubaba. Siyayifuna le ibusiso njengoba sihleli la. Shiswe ilanga nishisela umahala futhi solahlwa. Ayingeke. Qhubeka baba. Idle ifa lombuso eniulungiselwe. Laba bantu beza ngakasokunene nje bazodla. Hayi kodwa isitambu noma isigwaqane kodwa bazodla ifa lombuso elilungisiweyo. Kunefe lesilindile la siya khona. Ingakhe uShembe ngowena manganani uma ngilibona lelo lizwi. Qhubeka. Ilokwadabuka umhlaba. Leli lifa libekiwe njena ukuthi sothi masidlula kuleli lizwe sidle leli lifa libekela sona kwadabuka umhlaba. Ngokuba ngangilambile. Yaqala inkosi ithi ke labantu abadlalela ilifa iyaqala inkosi kusho yona ithi ngokuba ngangilambile. Angipha ukudla. Hawu ikhuluma nalabantu abangena ezulwini ithi ngangilambile nangipha ukudla. Ngangomile nangiphuzile. Mina futhi ngangomile nangiphuzisa nathi hoza uzophuza nali itiye. Hawu siyakubona uphuma engadini ikubulela indlala. Hoza nayi drink nanka amanzi abandayo efridge. Kulo muntu ancishane ngisho nangamanzi. Wakhale ngemoto yamanzi kade yagcina akuncisha amanzi. Ngokuba ngangomile nangenzani nangiphuzisa kusho inkosi isho kulabantu abangena ezulwini. Qhubeka nayo. Ngangiwumfokazi nangingenile. Ngangumfokazi ngingenayo indawo. Khona umuntu nje okathi noma eKhenani enedokodo enetende ishaya imvula komunye elele eminyango azambatha uplastic umuntu gijima imvula eceleni kwakhe nangaphansi kwakhe uluke busy la etendeni uthulele nabakubo akafuni ukungenisa lo muntu oshawe imvula eminyango. Kunomuntu onomona kanjalo abakini yasipiki uyahamba nabo kodwa phela basebephila ngokwamoya hayi ngokwenyama. Tethe ngihlalise esiqephweni hlukana nokuthi uhleli nabakini. Ngokuba ngangumfokazi nangingenisa hayi mntana enkosi nginali idokodo elikhulu hayi umuntu aluke ngene esiqithini la
ngazashawa inyoka ngokuba ngangumfokazi nangenze njani nangingenisa qhubeka nayo Angihambaze nangambathi. Awungangihambaze khona umuntu obekubonakale ukuthi ayikhona lo muntu impahla zokugqoka ziyamshaya nangiphathisa nangigqokisa awuthathe nali here ukugamba amanga nje uthi asakulingani ngalomthengele ngesibongo nawe insizwa uyambona ukuthi leli bluwe akulona leli esabathe limnyama unawo maningi uthi awuthathe la mntana enkosi leli bluwe leli selincane kumina kanti umthengelile ngangihambaze nangiphathisa qhubeka nayo kusho inkosi kulabantu abangena ezulwini Ngangigula nangihamba. Ngangigula nangihamba khona umuntu eNazaretha ogula zashone khanya sekuthiwa simlindelwe intambama kodwa ngenkathi egula anikaze nilibeke kodwa umnikelo bowufunwa awuphuthumise kusenikhohliwe njalo uze kuye ngisho ibandla lakhe lephuma khona ngoba nje basilaziqhamuka emabandleni kuhambe lona kuqala tholakathe lakhe lelakhonza nala likalibeki namanje hayi sozwa ngomshumayeli hayi bekhulu umuntu phuthuma kumuntu akakumshumayeli yakubeka icala ukade niyothandaza lapha engezwanga phuthuma hayi sozwa ngalo kashe ngomshumayeli nangomkhokheli bengasho utho sothula ulibona icala ngokuba ngangigula nangihambela Angisetulengweni neza ki. Awulike laboshwa uNyazi LweZulu liboshwa Durban High Court sagijima sababancane sihamba nalicala lasilahla icala laqhubeka njalo la yapi la eMaritzburg laphinde lasithela uthuleni icala laqhubeka njalo la yapi la eBloemfontein laphinde lasilahla futhi lisilahla nalo uNyazi LweZulu tena omunye ngithi mina ngeke madoda azaluwini usho kanje angino Kristu lamlahla wazwabethelwa ethi uPilate icala le uShembe ke pho manje methu uNkulunkulu uzoluwina kanjani mina ngithi ngeke aluwini nangempela ubaba lo lahla limlahla njalo isho ngaphesheya ngafika isilahla ngoba la lahla inkosi uKristu ngangiboshiwe neza ngimini ngetilongweni lekele bawasho ukholi Nazaretha tholakala lapha esitokisini alibonwa nangengozi bandla mhlambe nalomuntu uboshwa nje usulelwe hayi yena benzana hayi bofakaza kubi khona usulelwe komuntu okhandelwa amanqine enyathi ngangiboshiwe neza kumina kusho inkosi isho kulabantu abangena ezulwini qhubeka nayo khona abalungileyo bakuyiphendula ngokuthi laba kabalungileyo ngoba ikhuluma bayiphendula ngokuthi Nkosi sakubona nini ulambile? Bayambuza ngoba kade ekhuluma nabo. Sebethi ke Nkosi sakubona nini ulambile? Sakupha ukudla. Sakupha ukudla na bakhumbuli. Noma womile la siyakhona. Noma womile. Sakuphuzisa na. Sakuphuzisa na Nkosi. Sakubona nini umfokazi ungenisa? Sakubona nini Nkosi umfokazi ungenandawo yokuhlala? Noma uhambaze sangimbathisa. Noma uhambaze Nkosi ungenayo ingubo zokugqoka sathi gqoka la. Sakubona nini Nkosi? Sakubona nini ugula? Sakubona nini Nkosi ugula? Noma usetilengweni seza kuwe? Noma usetilengweni seza kuwe sokubheka? Inkosi yophendela ithi kubo. Ithi ke inkosi kubona labantu abangena ezulwini abadlifa. Iqinisile ngithi kini. Qinisile ngithi kinina. Lokhu nenza komunye. Kwabaphi baba? Kwalaba abancinyane. Abaphi? Abazalwane bami. Ya. Nenza kimi. Nenza kumina. Yabantwana benkosi yabo banihlekisene nje lapho. La siyakhona uyongena ngalo muntu okaduze kwakhe ezulwini. Ithi le ncwadi lokho kwenza komunye lokho komzalwane wakho kulomncinyane ohleli naye wenza kuyena uShembe uqobo. Lokho kwenza kumakhelwane ikona lokho kwenza kuJesu uqobo. Manje ke lana ifuna ukuthi sithandana ayibonge inkosi. Yazi ukuthi le social distance enihleli elanga kuyona enzonto nginibhekile. Amen. Amen. Amen.
encwadi lokhu enikwenza angazi bamba ngcwele ngizwile lokho okwenza komunye umzalwane wakho lokho okwenza kwelinye iNazaretha wenza kuyena uShembe lokho wena njengoba ungiphi ukudla nje ungiphakela khona umuzi la utholayo ukuthi hayi khona uphakelwa indaba noma ukudla make sahlisa isitofu sabeka kwani vena ugoduke ngeke usaphakela sekulunge kudala lokho ku mawufuna ukuba approve zishisa ifoni kusofa ngesibongo uthatha isikhathi welanda ubuya sebenza hayi senzele lapha sengiyambile ubagada sakubona nini ulambile sakuphukuza asithandane mbangcwele bone ngisho ingane wakhe idlala nezingane zakho ubone ukuthi yazi ke lo Grace ogugile inayo ingane yakho uGray ohleli ongcono kunalogqokwile ngane hayi awuthathe la mfana wami ibiza ngomfana wakho ukudla kuze kubole nje caca ukuthi kuyombelwa ensimini kodwa nazi ingane ziyadlala eminyango nezingane zakwakho ave ngigada lonto ekhaya mina ke lapha ekhaya iground igceke kudlalelwa khona mali ndo akukho ukudla khona la ufuna ukudla kuzochithwa nazi ingane zigcwele eminyango kwesinye isikhathi hayi ngeke ngibaphakele lento uyabona manje ngeke badle phambili kwale ingane kuncane ngabona umkamo kancishana ngoba kuncane ayibonge inkosi hayi ndaba uthi uncishana nje ukudla kuningi nami ngikukobe ngibotha hayi uqinisile la umama kufanele azincishe le ngane namhlanje amen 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 uNyazi nayibonga inkosi sikhana lapha nalapha yathi le ndoda ke ngale ngathina imbuko yamnyanya ubaba mkhulu yamgqosha wathi ubaba mkhulu umntanami ugqosha mina kule ndawo yakamadlala yaphinda le ndoda yamgqosha yathi hamba la uze nobuqobi waphinda ibuza kwesithathu wathi baba mkhulu umntanami ngithi ugqosha mina kule ndawo yaphinda le ndoda yamgqosha ngoba igcwele kakhulu inzondo enhlizweni yamzonda ingamazi imqabuko wayesethi ubaba mkhulu umntanami ngiyadabuka ngoba kule ndawo ingakho sithi uShembe uNkulunkulu ngoba kule ndawo ngibona inyamazana igijima emini izinja zisukela wayeshehamba yasala le ndoda nalamazwi enkenkethe enhlizweni ukuthi inhlobo lekho ngilo mnomzana ngoba ecabanga ukuthi indoda nje emgxoshayo ingabothi igxosha uNkulunkulu ezweni lakubo wayesehamba ubaba mkhulu waflathela kanti ubaba mkhulu ukhuluma ngempi ezokwenzeka ngabo 1983-84 la yabambana kwancane indawo kanti le nyamazana ebaleke emini izinja zisukela nje ukhuluma ngempi ezokubambana ekuseni kapha ukube nje kuyimanje kuyadudulwana ngenhlamba kwavela abafelokazi ukube le ndoda yamamukela ubaba mkhulu mhlambe le yampi ayingeke izibe khona wanini ubaba mkhulu 1865 wadlula emhlabeni ngo1935 zase zithi izitha zonyazi leZulu noma zaShembe zathi ubaba mkhulu wandize entabeni yasenhlangakazi kwakhe wihlaya njalo mhlambe sila nathi sadlula kulawa mazwi okundiza kwababa mkhulu ngoba sesithi namhlanje uNkulunkulu mawuthi ayibheka lento ethi ubaba mkhulu wandiza entabeni yasenhlangakazi kodwa mawuthi ubheka isikhumbuzo ubona lento ayihlangani isikhumbuzo sakho uthi uMay entabeni yasenhlangakazi siya ngoJanuwari uyabothi into engekho asikaze siye ngoMay phela makuwukuthi wandiza ngoMay kuthiwa ke wathi uzama ukundiza wayesedliwa izinja ingakho thina izinja singayifuthi shawihlaya njalo ngoba nayo le ndoda ayiphala le ihlabelelo nalemthandazo esiyifundayo
yayizama wethu babamkhulu methi bhala wedube ngoba lehlabele lesifunda yabothe zaseZulwini ngale mthandazo akekho umuntu engacabanga into nje ngisho uhlakaniphile zayifika nezithunywa kwesinye isikhathi babamkhulu alale asihlabelelele avuke sethi esesibhala asethi ahamba ebudube afika athi bhala ukuthi kodwa babamkhulu engafundile futhi engahleli eduze kwaDube kodwa wembona uDube masebhala into angayishongo babamkhulu abesethi babamkhulu ekude naye athi yabo lento soyibhala lapha kuyona lengithe ibhala yamgqosha ke lensizwa ubabamkhulu endaweni kwaBheduka uDlame bese libhedukile uDlame ngale khona ithempeli ekuthiwa ilandelana la sasikulona kwasekuliwa ke kaMadlala kwashimizi yakhumbula nami ngoba ngangisemncane ngaloso sikhathi sasilala emobeni ngala emobeni wakaMazambana ayibonga inkosi fike enkompolo ngiphuza amahewu nesalokwaze ngihamba naso sakakhawule esizala uma washama amahewu amampondo lapha egcwalisisa sidlala emobeni sibaleka lempi kaMadlala sidla ngisho inkomo zabantu izibaya zabantu ziphelela thula hayi le nkomo iyalenga phezulu idlele emahlathini sidla inyama yokwebiwa zaphela ibaya kwavela abafelokazi kwaphela kwani kwashaya indle esonto uthe sesihleli abashumayeli akade besiphethe mebeyilungisa ngegama le bethi le nto yenzekala kaMadlala ifuna ukulungiswa enkosini uthi ngilihambe liyotshena sokuhlanganisa umnikelo osiqede sithi bazoya kolungisa bayihlalele nje bangani kuphela unyaka kuthi njalo maqala unyaka kuthiwa leyazi lento ifuna ukuyolungisa bangake bayilungisa uphela mawuqala kuthiwa hayibo yazi niyakhumbula lento ufuna iyolungisa ngisho sengihleli ngimncane ngumshumane ngimncane ngonyuwani ngoba mina ngabe kwamakhehla akamakhathini angizange ngivotela aqhamuka senje lamakhehla uyabona mfana uwena ozosiphatha thina sesibadala isanda kusinelwa ibonga inkosi shange nansuku elihlaza into efaka umdipho njengowami kodwa ifaka inansuku enjengalo so wayikhumula kodwa ifaka ngokamoya amen into yamanzi yami angafika nawo ingcefe abanye mengaphathi isitokfela ngavela ngaba ngangale yanto ngoba isitokfela mawusiphethe siyakhuluphalisa fana ne-tuck shop makhona i-tuck shop ukile akwenziwe ngabe khona ingane enkulu khona ngase ngihlala ahlanganisa ibandla ngathi ngiyakhumbula ukuthi abagcotshwa bethu abade bekhona ngaphambili khona kade beyilungisa ngomlomo kwathi ngathi soyilungisa bukhoma ke manje hlanganisa amaba ngimncane semalifika uNyazi ngale emthwalo esibanini lathi malifika khona bafike ngayibika lento kwangikhapha umfundisi ocheleza wathi wena ke mshumali ozoyikhuluma wena lento mina ngizokukhapha fike ngayikhuluma enkosini ngathi baba qamuke endaweni yakaMadlala useyisiqu sokuqala ubhombela uzange wamukele wagqoshwa endaweni yakithi kwase kubheduka impi wakhuluma amagama nje kwavela impi kwase kuvela abafelokwazi kwasha ngehle indle yesonto wangibuka ubaba ubuka lengane encane kanje ngoba lenguba siyifakela ukuswenga kuphela kuyasetshenzwa la wakithi ngizophumula mase ngumvangeli kuyimanje ngishona le pheshana nomzumbo uthi mama ngicela uyongigezela abantu bakithi anginqabike amen ngoba angazi ukuthi usuke eboneni ngangibachitha kuqala abantu ngithi hayi into abashumaye athi umuntu ngifuna wena ngisaphikisile angifuni uqophisana nomuntu wangibuka ubaba ubheka lo mshumayeli omncane kanje oza nolukhulu udaba lesizwe wayesethi waseZulwini inkosi inimbusise hambani lo mnomzane nimnikelele ngesithole esibovu esingenabala nikhona esontweni bangcwele ngahlehlele emumva ngahlanganisa amabandla nale iguqeka ekaMadlala basengithi mina sihambile kanje uthe ubaba ufuna isithole esibovu sasihlanganisela ngonyaka olandelayo sasibuyisela umnyama kaMadlala intuthuko sizwa ngendaba ngoba ubaba mkhulu ngisho engayiqalekisanga indawo kodwa mayingamukelanga nje sala kubhebhe sale nje nesinyama kwathi ngonyaka olandelayo sasihambisa lesitholo sathola isibusiso
Mahlayeni kwaphela unyaka saqala bangcwele saqala izinto zakhanya endaweni saqala nathi kamadlala la ngene itiyela abe uzothi omunye ngoba itiyela likho nje kamadlala ngisho itiyela lesizulu mina inkwali amen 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 Dangena itiyela bangcwele sathi masisaba bazitiyela ungena kwalo zangena izindlu lezi zomxhasa ayibonga inkosi akwaluke kuvuleleka ke kwaqala wangena namanzi angena amanzi impela noma engaphuma kufana kodwa kulungile angena amanzi kwathuthuka nje kwaphambili ngoba sesinyakazisele yandoda ayibonga inkosi ebhajiwe njengamanje kubonakala uNyazi ke selizohlambulula isizwe nako lokho sakubika enkosini yathi inkosi hambani mase ningifuna ningikene ngofika baba uyabonakala uzohlambulula isizwe silandela inkosi bantwana benkosi inkosi yalahlwa icala awu madoda abayikala ngamehlo njengamanzi ophulu kwathi isihlalo yasifudumeza kanesa wena wabona iliki ihlalo idliwe yiSundowns noma ngingayisupport nje iSundowns kodwa intanjalo iliki Yekhumbula kuletha umdadavu ekhehla elali ku front page esolezwe ifake isigqoko imakwabo kuthiwa nanga umholo omusha sebuhleni ngone omunye ke ngale uyangivezela uthi ngiyayibona inkosini eseyizonihola ebuhleni imani ngiyayibheka ngithi mina hayi yona intatheli engakhona lo uzohola kodwa angimboni ezohola le bandla lasebuhleni ibona ugcina ngohola impension lona into azoyihola lo ngeke lihole lelo uNyazi ayibonga inkosi lana impela ubali uNyazi ya kwakuthiwa izosihola usahola uNyazi ulapha empensioneni umkhulu ekhena ngeke afike nje ahambe eqhubha ngebhala yonke indlela esewini kwasekulunga bangcwele ayibonga inkosi uzohamba kuyamba isikhathi lifika uNyazi LweZulu luzohlambulula lesasizwe sengiyanga sekuphethe ekupheleni khona isibusiso bangcwele benkosi esiyayisifihlakale uthi wena uyalingwa kani uyabusiswa esehlela ingane yakamkhwanazi ithi le ngane baba u5 kuphela bave bagxoshwa inkampani nje ngaphandle kwesizathu baphelele umsebenzi uthi base becasuka bayamba inkampani bayise CCMA beyoyibopha ingaveni isigxosha nje ngamacala esilawazi bave bayibopha inkampani ithi le ntombazane uthe ngonyaka ophelile uNyazi LweZulu like gibisela wayeseyakhona wafike wanikela wathi baba sigxoshiwe sisihlanu sigxoshwe inkampani siyacela baba sihamba icala CCMA siyacela ngiyacela nkosi yamakhosi siliwine lela cala sibuyele emsebenzini kwaManazaretha lakuthetha kakhulu uNyazi nikhona esontweni lithethisa lo mntwana lithi wena sewuhamba amacala inkantolo umncane kanje uyazi wena ukuthi mina oqedisele ngalo umsebenzi bese ngasafuna usebenze lo msebenzi bese ithuka intombazane izocela enye into izwenye uthuba ithi inkosi wena ukhohle ukucela ukuthi le nkampani ikukhokhele zonke izimali zakhe yonke engasuke uyicele loyo ubese ucela omunye umsebenzi bese ishintsha intombazane yakuyeka lokade icela uma bona ukuthi wasezulwini bese ishintsha acela ukuthi izimali ziphume bese ithola omunye umsebenzi nikhona esontweni amen sibusise sifihlakele ukuhlungu ukugxoshwa kodwa yabusiswa kunabantu abayinhlekisa nje esakhelene nawo ukuthi mayiqala imvula yonke umgqomo okuhlaza la sawuthe ngamakwerekwere awubekwe emva kwendlu kodwa uzoba khona le ndlu ngoba uzogcwala khona le ndlu lobo bantu wathiwa ngawo insumayelo ngoba kwenze ukuthi nawe uzimhleke ukuze kusasa ashumayela athi mina nganginje ziyabuya ingane university ofaniswa kusasa lowo musi eminye imizi imvula ibonwe ekseni ukuthi hayibo linethe kangaka izolo komunye imizi bayizwe isaqala
ithi ke le ntombazane yaseyishintsha lokukhuluma yacela kuphuma imali nomsebenzi emusha yaseyiyaba uthe isezwa kwase kuphuma umsebenzi echeck save eThekwini nikhona wemenenja yaseyi-apply lengane fundile yaseyifaka lapha yavena yaqashwa lengane la echeck save yafika yabe manager ifika nje yazobaphatha ngalo nyazi leZulu amen suswe yimina kulo msebenzi wena awuceli ngani omunye umsebenzi uthi kusenjalo ayikhona kwavele kwaqhamuka umncintiswana wemoto njoba seke sibone koSpana ko Pick n Pay la kuke kuwinwe imoto nje ibe ngaphakathi nikhona esontweni kwaba khona umncintiswana wemoto wasewuvuleleka lo mncintiswana ukuthi bonke abasebenzi abafuna ukudlala nama customer alungela ngawujoyina lo mncintiswana thenga inamba yakho ijijelo lapha ngaphakathi emotweni Govuzwa lapha amaphepha kudonsa umuntu owiwina imoto nawe yangenela nikhona esontweni hawo maNazaretha imani efihliwe kuthiwa soyibona ngani ithi intombazane kuhamba isikhathi saselifika usuku lokuthi ubani ozowina le moto laselifika kwagunquka kwagoqoza ladonswa iphepha yadonswa inamba yathi mayibheka iwina le moto bangcwele kanti uShembe uyigxoshisa lapha nje uyoyinika umsebenzi nemoto busise sifihla ke esiza kakhulu blessing in disguise ake ngikhohle ukuchaza ukuthi ngomvangeli ofundile ithi le ntombazane igiya naba kubo uthi asesisukuma wonke amandiya lawasebenza la nawejoyinile ngoba phela kwakusuku olukhulu asukuma wonke amandiya abizwa NX number plate yasemzini akhala ngo-NX wonke amandiya nabantu abamnyama bayibongela ngo-NX ngisho unxapha amen amen sukuma nombane hambe eshawe NX number plate yasemzini hambe eyibongela ngokuthi abizwe NX ngaye lo nyazi leZulu ayibonge inkosi cha abantwana baNkulunkulu sike ndabeni enkulu yonyazi leZulu inkosi ebizayo bangcwele hlale itezi kwaye isikhathi senyanga yeZulu kwakuze kushovwe sho njalo umahlongwane ngale ngakumina kodwa babeke balishova udaka bayimbhambatha indlo ezolala unyanga yeZulu bayabuza inkosi ithi nenzani lapho baba siyakhela wena into ozolala kuyona udake ngathi lagcina enyangeni yeZulu ayonke inkosi lana uShembe ngempela ke weyengakalento esalalo lo udlale stage biza ngisho abagcotshwa mebefikile kuphelile manje ukuthi idla obhatata namadumbu uza amaplay manje nama Red Bull ayibonge inkosi kwathi nasiyabiza nje laba amahewu manje nomo kunjalo nikhona esontweni yabona thina kunesiguqu esiphumile ngale kaMandla sicela amabandla ukuthi akazosibona ayibonge inkosi ngoba leli sonto esikulona ake ngidlulela leli sonto esikulona abangcwele akulona lesiZulu ngoba isiZulwini khona into eshiwoyo esiZulwini uShembe afika ayikhuza manje ngeke usho lesonto lesiZulu umuntu manje lesiZulu nje esiZulwini khona into eyenziwayo neshiwoyo engenziwa lesonto Othi esiZulwini oshayila kakayozi osila kakayi uyabona kusuke kusho insizwa lapho iye ngoduseni yomuntu ngenkani oshayila kakayozi osila kakayi osayidlula ishone khona lensizwa ngenkani wafika uShembela wathi ngabo ifisi intombi eseyiganile omunye umuntu hayi uyabona ukuthi akulo uyabona akusona isiZulu uShembe uphikisa le yanto ekade ishiwe esiZulwini wafika la emthandazweni ngabo ifisi intombi eseyiganile omunye umuntu wayibheke nokuyibheka isona esili la yabona ke lekhaya into ekhuzwayo iyona impela evele yenziwe kakhulu kube sekuthi le ngaphuzwa ingenziwe le ekhuzwayo hayi ake sibheke ukuthi
ngabe uphathe umuntu ngesandla sakho yikho uphathe kakhulu hayi sifuna ukuprove phathe umuntu ngenkani awona ube wangabhalwanga ukuthi ungaboyisisi wow uDudu noBhavu nje awukho eringini ayibonge Nkosi ayishiyo lonto eringini Nkosi kusesenikuzwile yabona asemkanye ngangithambisi siyabonga abantwana baNkulunkulu la ngaliphumile sizocela uNkulunkulu asivumele siyimise la lenkonzo sibuyisele kuye ngesihlabelelo samashumi 35